Buka lesithethi Uhle TV sakubingelela kanti uma uyaqala ungena ku-YouTube channel yethu ungakhohlwa ukwenza njalo uncofoze subscribe button ukuze sikwethulele zonke ezingenayo. Kanti sikuphathele zona zithi usakhungathekile umndeni wakaZulu endaweni yaseHawaii eBuchanan kwesakabiyela ngasempangeni enyakatho nelikaMthaniya. Konke lokhu kulandela emveni kokudlula emhlabeni kwamadodakazi awo amabili adutshulwe abulawa ngesihluku uNoluthando noNomvula Zulu ababulawe yisoka ebelingomunye wabo. Kanti umndeni businxesa enkulumeni obenabo nabezindaba ukuthi uyacela ukuba welekelelwe kunoma ubani ongaba nosizo ekutheni awulekelele ngoba awuzokuba nawo amandla ukuthi ufihle ithambo labantu ababili kanye. Buka lesithethi Uhle TV ungashiyela ke ukuphawula kwakho lapha kuma comment section sizowafunda sizwe ukuthi kuthini ukuphawula kwakho. Siyabonga kakhulu ungakhohlwa ukusubscribe.